Incwadi yabaseRoma, isahluko sesithupha, nevesi lama-23 ifundeka kanje. Ngokuba inkokhelo yesono ingukufa, kepha isipho somusa sikaNkulunkulu singukuphila okuphakade kuKristu Jesu iNkosi yethu. Wamukelekile kumnikelo. Siphila ezweni eliqhutshwa ukuthengiselana, iholo, imivuzo nemiphumela. Ngakho lapho uPawulu ebhala encwadini yabaseRoma, inkokhelo yesono ingukufa, usebenzisa ulimi esiluqondayo sonke. Inkokhelo iyatholwa futhi isono. Ukuhlubuka kwethu kuNkulunkulu, kungakhathaliseki ukuthi kukhulu noma kuncane, kusizuzele okuthile okulimazayo. Ukufa okungokomoya, ukuhlukaniswa phakade nalowo owasidala. Kodwa uPawulu akasishiyi lapho. Evesini elilodwa nje, wethula lonke ivangeli. Sikuzuzile ukufa, kepha uNkulunkulu unikeza ukuphila. Hayi nje noma iyiphi impilo, kodwa ukuphila okuphakade, impilo esekelwe othandweni, ubuhlobo, kanye nenkululeko. Njengesipho. Isipho esingasoze sasisebenzela, kodwa sasiphiwe ngesihle. Lona ngumlayezo onanela kuwo wonke incwadi yabaseRoma. Ngaphandle kukaKristu, siyizigqila zesono, siphila izimpilo ezingase zizizwe sikhululekile, kodwa empeleni zisiholela ekubhujisweni. Isono singase sithembise intokozo, kodwa ukuphela kwaso kubaba njalo namahloni. Ngokuphambene, lapho siza kuKristu, ngokholo, ngokubhaphathizwa, ngokuzinikela, siyakhululwa ukuba sihambe endleleni entsha, ephawulwa ubungcwele, uthando, kanye nokuguqulwa. Lolu hambo alukona nje ukugwema isono. Kumayelana nokuba yilokho uNkulunkulu ayehlose ukuba sibe yikho. Akukhona mayelana nenkolo eqinile, kodwa ingokomoya elijulile. uPawulu usikhumbuza ukuthi imizimba yethu efayo, nakuba isesengozini, manje ingaphansi kwamandla nesivikelo sikaKristu ovusiwe. Kuye asisezona izigqila zokufa, kodwa siphila ekulungeni. Futhi lesi sipho, lokhu kuphila okuphakade, akusilona nje ithemba lekusasa. Kuyiqiniso lamanje. Uma siphila ngokulalela, uthando, kanye nokwethembeka, siqala ukuthola izithelo zaphakade ngisho namanje. Hayi njengenkokhelo, kodwa njengomusa. Ngakho umbuzo uPawulu awubuzayo ucacile. Niyoba inceku kabani? Inkosi yesono ekhokhela ekufeni? Noma inkosi enikeza isipho sesihle sokuphila okuphakade? Asikhuleke. Baba wasezulwini, siyabonga ngesipho ebesingeke sakwazi ukusizuza, ukuphila okuphakade ngoJesu Kristu. Sisize sihambe enkululekweni nasebungcweleni osibizele kubo. Sifundise ukukhula, ukuthanda, nokuphila emseni esiwuphiwe. Kwangathi izimpilo zethu zingabonakalisa ukulunga kwakho njengoba siphila emandleni okuvuka. Egameni likaJesu,